Yabona ke makuthiwa khona umuntu nanamanje osangabaza amandla ami nokuthi mangisho into isuke izokwenzeka. Ngabe leyo muntu unenkinga and ngabe inkinga yakhe uyilaphaza engalapheki because sengikhulume ngezinto eziningi sithi ngaqala nje ukwenza live ku King Bhakanzama ku Facebook page yami, King Bhakanzama ku Facebook page yami. Sengenza live abaningi kakhulu ngikhuluma. Uyabona nje khona live ngoba baningi engibenzile, ngikhuluma ngento ezahlukahlukene, ngichaza, yenza yonke into, baningi live engibenzile. Kodwa into engifuna ukuyicacisa ngoba zikuma elections njengamanje. Khona live wami ngikwenze ngomhla ka30 March. Ngigqoka iskipa esimnyama. Lenga ngikhuluma khona ukuthi uma kungathiwa ngu-advisor we-ANC, yebafethu ibalekile lento yokuthi kube no-advisor odonse emhlabeni, aphinda adonse emazulwini, aphinda adonse nangobuhlakani. Ngathi uma kuthiwa ngu-advisor we-ANC, bengizoyitshela i-ANC ukuthi ingamjahi uZuma ngezinkantolo. Ingazami ukulwa ipolitiki noZuma bezo-engejana ngoba uyingozi kakhulu lapho. Ngeke bamnqobe ngenkantolo. Ngakusho ngomhla ka30 March ku King Bhakanzama ku Facebook page yami. Ngayiposta futhi na ku YouTube ku King Bhakanzama TV. Ngaphinde ngayiposta futhi na ku TikTok, uyabona, ku Bhakanzama lapha ku TikTok. So ngisuke ngizikhulumela lezi zinto, ngisuke ngizikhulumela ukuthi abantu bakwazi ukuba prepared ngezimo ezizayo abangazazi. Ukusho kwami la ngaba abantu baba glued in, bayithatha into engishoyo, bayi-apply. Ngaze ngasho ngathi kuthiwa ke ngokwami i-ANC ibizosebenzisa ama resources enawo, including imali, including ukuba semandleni, yonke into ukwazi ukuthola amavoti. Kodwa hayi leyo ukuthi bazola noZuma neMK ngokwenkantolo, hayi leyo ukuthi bazola noZuma ngoMK ukuthi bazofuna ukengejana ngokwepolitiki because uJacob Zuma uyingozi kakhulu leyo nto. Nanso ke le video iyalandela lengayenza ngigqoka iskipa esimnyama ngomhla ka30 March ku Facebook page yami, ngichaza ukuthi bangamhlaseli uZuma. Lalela kahle ngichaza lento. Ayikho into engiyoyikhuluma mase kuthiwa ibanga njengoba ngishilo. Inkinga ingenzeka ngesikhathi ngisakhuluma. Akubona bonke abantu abaphiwe ubuhlakani bokwazi ukulalela nobuhlakani bokwazi ukuvuma umuntu bengabe namandla. Uyabona ke bafowethu, asixoxeni lento. Uyabona bafowethu ekuthiwa bengu-advisor we-ANC, bebezofocus aba-ANC ukwenza ama-campaign, bafocus ngoba banayo imali, bafocus ukuphesha lapha nemali, bafocus ukuthenga abathengekayo njengoba ziya kuma-elections. Into yabo nje kodwa ibizofocus kakhulu kuma campaign we-ANC because bamechodi abantu abalapha kwe-ANC, funa bakhulume ngomzabalazo bese bengamnaki uJacob Zuma neMK. I-mistake abayenzile ukufuna ukunaka uJacob Zuma neMK. Ngeke bakwazi ukumnqoba ngento enecourt phakathi ngoba ipower yakhe iyamlwela. Mawune power, unamandla, edlozi eliphilayo, kunezinto ezivele zenzeka lula. Ngeke bakwazi ukumnqoba ngecourt entweni ayiplanile. Ngeke bakwazi ukumnqoba ngokukhuluma. Ngeke bakwazi ukumnqoba ngokudlala ipolitiki. Ngeke bakwazi ipolitiki lo ubaba uZuma uyazi kakhulu. Ukwazi ukuzenza i-victim adabukeleke, uyazi kakhulu leyo game. Ipower yakhe mase ziye court iyazi kakhulu leyo. Ipower yakhe iyazi kakhulu ipolitiki. Bafethu, this is the free advice. Angifune ukukhokhelwa ngale advice. Ukuthi I am a concerned citizen at the end of the day. Kanti ANC inayo budget futhi upresident okhona as we speak kwi-ANC, akhona ama-investors angenza noma yini ukufaka i-ANC, abasebenzise lokho, bangalwi ngenkantolo, bangalwi ngamandla, bangalwi ngokukhuluma ngoba ngeke bayiwine kuJacob Zuma leyo nto. Aphi amanga ami
Ngiyabuza ngithi aphi amanga ami? Kunjani makunje? Angigcinanga futhi lapho. Kuthe noma ke iIEC ngenkathi iIEC imkhipha kwi-ballot paper sabuka ukuthi okay isinqumo sayo iIEC because iyayithi khona umthetho ewulandelayo. Kanti uZuma uyayazi ipolitiki njengoba ngishilo. Wenze njani? Wahlangana nabameli bakhe bathatha udaba balifaka enkantolo yezokhetho. Uma sekufika enkantolo yezokhetho saphinde sacubungulwa lesigabi iIEC ekhala ngaso. Uma sicutshungulwa yaphinda futhi inkantolo yezokhetho yathi cha no umnomzane Zuma uyaqualifya ukuthi angangena kwi-ballot paper. Ne-IEC ngoba nayo angazi ukuthi ngempela yayikade ingenwe yini. Iyafuna ukwenzani yona? Iyafuna ukuaphila kwi-Constitutional Court i-judgment noma i-ruling ye-electoral court yafuna ukuyiaphila. Yila ngingene khona ngathi i-IEC irongi bengabe sizoaphila isinqumo senkantolo yezokhetho. Iyodwa leyo nto ikhombisa ukuthi iyalwa noJacob Zuma, kanti yona kufanele ilwe, kufanele ibe central, amaqembu wonke iwatreat ngendlela efanayo, ibisi umsebenzi wayo wokubala iwenza ngokuthembeka nangokungachemi nangokuba msulwa. Ngathi mangisho lento ke inhlanhla abantu abaningi sebeyakholelwa enkulumeni zami basho bathi hayi ke ngoba usukhulumile my king awuphelanga u2 days iIEC yasishintsha isinqumo eyayithengeka izimfaka enhlobo kwiballot yasishintsha isinqumo kwase kuba yiyona futhi yaphinde yamemezela yathi uJacob Zuma usezongena kwi-ballot paper. Yini madoda kuze kulinde ukuthi sikhulume ukuze ngempela kucace ukuthi ngempela kumele kwenzeke izinto ngendlela. IEC nje ngiyacela mina going forward ukuthi ayime ibe neqiniso as much as they can. Nansi ke futhi le video ngixwayisa iIEC ngokuqhophololo obaba kade sobusolisa iyo ke futhi le engayenza within 2 days ngiyenzile iIEC yasishintsha isinqumo yathi uZuma uzoba khona kwi-ballot paper. Ibuka uma sekufikwa kule nkantolo ke manje yezokhetho ithi inkantolo no IEC one anikho wrong ngokuthi nifikile la ukufika kwenu la anikho wrong kodwa sicela ukunitshela ke manje Mr JG Zuma unelungelo lokuthi abe kwi-ballot paper. Lo mthetho othi ninunithusile akufanele umthusi. Batholakala nethuba la abameli beyichaza khona. Naye futhi uJG naye akekho wrong kodwa sesiyanitshela ke manje IEC umsholozi kumele abe khona kwi-ballot paper. Ayikho into ephambene ngo1 no2 no3 abameli bayipresentile yonke into. Hambani niyoqhubeka nokhetho nibale nibe fair ukhetho lube free futhi nina lokani nibe fair sekumele kushawe izandla ke la sekumele kushawe izandla phela ngoba into ebengayiqondi sebeyiqondile. Sewuqala kuphi IEC ukuba wrong ngendlela yawo uqala mawuthi hayi ngeke inkantolo yokhetho wayiyona wrong hayi ke lalela ke baba uyabona ke once waqala wafila ukuthi dlulisa icala lomuntu isuke ikhonto ekuphushayo. Aphi amanga ami? Ngiyabuza ngithi aphi amanga ami? Kunjani makunje? For the parties that we've asked about, we can confirm that the face of the party on the ballot paper in respect of MK Party will be that of Mr. Jacob Zuma.